Ayanda Memela lo, the poet, mina ngimbongi yomZulu ebhodla amaqiniso maqede bayizonde kontanga. Inkinga nje blesa. Saphila impilo, saphika, sakhohlwa na ukuthina. Thika, mzimba kodwa yini wavumela ukukhathala nje inyama isahlangene nomphefumulo. Mphefumulo, ivumela inyama ihlupheke uze ngisawukhumbula nasensukwini zami zomzimba wesibili. Leli dokode belakho lethempeleni okwesikhashana. Inkinga nje blesa. Mawujabuliswa into zesikhashana ngiyakutshela uzokhala izinyembe zakho zizobe zehla kuhle kwemvula. Ngithi hayi wena omvula, qhubeka ke ntombazana uvula amathanga ukhohliswa blesa ngiyakutshela impilo isazokwenza. Ngoba uzomitha uzokushiya uzosala uzokhala uzojaca nemali yethini uzobe ngasakunika thina uzokuthi asini. Inkinga nje blesa. Kunabazala sebaba nestress abathumela izingane zabo emares ngoba befuna zibe nurse but it worse ngoba sezadla blesa. Impilo iphila ukuyibhajekisela uma ufuna ukuyiphasa ngamabachelor nami ngiyakutshela. Uma ufuna ukuyithola ngedegree noma idiploma ubobhloma bebeke ubumnandini ufunda uqonde ngempilo yokuqoma blesa. Ngoba ungenzanga njalo uyobe usulela uwedwe odine 101 mawuhamba 101 inkinga zomhlaba ziyobe zibhekene nawe kuphela 1-on-1. Inkinga nje blesa. Hayibo navumela ukudakwa amantshanga nansi intshumayelo wentsha kulungile ntshontshani intshekule ntshabaze ngentshozi kantshangasi nangentshumayelo ntsheliwe ngisho nikatshuza. Izaba nezeluleko ziyozwakala ziyozuza ezingakaze zayiphila lempilo kepha ziyozondwa. Sengiphetha ke nje ukuphathekayo ungabike yisela man wena excela wena man impilo le. Inkinga nje blesa.